Uma unenkinga yokuthi iy'nwele ziyahamba, iy'nwele ziyaqothuka la, uqothukelwa iy'nwele, isikakhulukazi laba aba-install-ayo ama-weave kanjalo. Uthola le nhlaba le, ne? Le nhlaba le ile emfishane, ikhala leli elifishane, uyalisika kanje and then ubese uyalixobula, ne? Ulixobule ubese ulivula la phakathi, ne? Kufanele uvele this transparent whitish part, yabo, uyivule kahle but uyixebula kakuhle ke wena. I'm just demonstrating kuwena ukuthi intoni oyenzayo. Uyixebule cela usondeze uveze la. You need this part, iphathi oyidingayo ile this transparent lokhu nako okudingayo, ukukhuphe nje kakuhle and then into ozoyenza uzobese uyithatha lento, iyanyampuka asithi ke ila iy'nwele la zihamba khona, uyayi-applya lento la, uyi-applye kule ndawo le kuhamba khona iy'nwele, okusho ukuthi every day uzoba nophisi nje omngaka. Iyancinza ke yona uma kuwukuthi lentuzana yakho ayikho right, mhlambe sowunanezilonda, uyi-applye kule ndawo le affectekile. Uzophinde ke futhi wenze the same, ikhulisa izinwele, yenza iy'nwele zibe strong. Uma kuwukuthi mhlawumbe ingane yakho inamashanda noma inombandamo, uyayithatha nje uyi-applye kulowo ndawo leyo affectekile. Yabo njengoba ngiyi-applya nje nami bekade ngiqeda kugunda ngenzela ukuthi amaqhuqhuvu angabikho, yabona. Uyi-applye umzimba wonke, lowo ndawo le affectekile, uyi-applye, uhlale nje at least 15 to 20 minutes, maybe uhlale nayo the whole day. Wazi ukuthi ayikho into ozobe uyenza ezokwenza ukuthi ujuluke, then ntambama so ungawugeza kumzimba wakho mhlambe ngamanzi anosawoti if ukuthi une-rash noma unomzimba omubi. Siyabonga.